Uyazi ukuthi uSgora uSgora lo enimsabanga ngamshaya ngamshaya emehlweni mina. Awusho-ke wezalo. So sekubangwa yini vele ukuthi ungengezi? Oh, uyazibona ukuthi njani eh? Mina ngitshela indaba la wena ubhizi na ukuthi ngiyangingiza mina nginamalimi. Ncese baba. Mina bengithi ngenzela ukuthi wena mfethu ngazi cause manje kwesinye isikhathi uma ukhuluma ukukhulume nje kahle uqavulula uze uphuma le nendaba. Kwesinye isikhathi ukukhuluma lokhu kusikeka nje ngingazi ukuthi kwenzekani. Hayi. Usho ngiqamba amanga bangingiza. Angikwazi qamba amanga. Mina ngisakutshela. Shuthi ngimfaka inqindi emehlweni. Vele uyeke. Sengiyazi. Awu uyazibona ukuthi njani eh? Mina ngizokutshela mina indaba emnandi. Wena uyaphapha wena. Hawu wemngane, uyikhumbula leya la phone leyo thina ngikhandela yona? Mhm. Ya, yazi mina ngikhandela yona mangala. Ulindeni pho mnganami? Uma ngase ungitshela ukuthi wena yiphi intombazana owayiqabula. Oh. Uyahlekisa. Awuyeke indaba zamantombazane, uzokhuluma indaba zamantombazane la. Mina ngizokutshela indaba ebaluleke ukudlula leyo ngitshela yona njengamanje. Usisi wami ufuna abantu abazongena emsebenzini. Abanama-CV. Uma unayo, unganginika ngikufake. Hawu, hawu, hawu mnganami. Buka, ngicela ungifake yezwa. Ngicela ungifake mina ngizokuletha i-CV namhlanje. Umtshele usisi wakho angifake emsebenzini yezwa. Please mnganami. Ungawari. Uzosebenza mnganami. Ah. Bazongitshela nje into eyi-one. Ukuthi igama elithi CV lichaza ukuthini. Oh, uyabona kwenzakalani la? Uyahlekisa eh? Uzama ukuhlekisa ngami manje ngoba nangingafundile. Hawu. Uthi ngidlani? Wafika ubingeleli la qhamuka usuyathatha wena eh? Sijwayela kabi. Hey bo. Ngibingelela ngibingelela ngisekhaya la. Yini kumele abe niyabingelela? Ha. Okay, hlala phansi. Ngeke. Iksi? Sho ndoda singakusiza ngani? Ngizonivakashela. Hawu mfethu ngoba kithi asibona abangani nje uzovakashela ba. Ha. Oh, okay. Futhi ngizohlala. Uzo uzovakasha. Hey. Ngiquqa ngani? Hayi sikhuluma ngobugebengu ukuthi budlangile emphakathini. Gebengu budlangile. Eh. Eh. Uyabheda lo. Thina thina sikhuluma thina eh ngobugebengu. Thina sikhulu sikhuluma ngebhola. Yabona suyangingiza futhi. Silile. Sibone isibhamu. Hayi. Hayi. Khulumani ngenye into angilithandi ibhola mina. Zama nawe. Sikhuluma ngomaskandi. Maskandi, maskandi. Hayi hayi hayi. Ngifuna ukubona umaskandi. Azini. Suthulani sonke la. Azi Azi mina ngikho gay bafethu. Imali. Yini into enihlele nikhuluma ngawo le? Hey, asijwayele ukukhuluma thina ngale nto le angazi ngene yini lo mfana lo. Asikhulumi ngale nto yabo. Qatha kwizivakashi manje wena. Lethani amakhadi amancane. Letha. Hayi bo, akusiwa wakho amakhadi baba. Hoyi, sekowami phela. Okay, cela siboleke ke. Hey, ngcono kona nginiboleke ngoba wami. Mfethu. Umngani wenu lo?